Akulula kakhulu mfowethu lokhu ukuphendula, kulula kakhulu mfowethu mfoka bani lo? Mfoka Sakhile Khilas kulula kakhulu lokho mfowethu. Umuntu ngabantu. Kusho ukuthini lokho? Umuntu ngabantu physically and spiritually, ne? Sichaze umuntu ngabantu physically kanjani? Physically awuyizalanga wena. Wazalwa abantu ukuthi uzube khona la. Yabo? Kwahlangana abantu ababili bakhipha wena wakhona. Umuntu ngabantu ngalokho kokuqala. Okwesibili, spiritually umuntu ngabantu kanjani? Akekho umuntu ophila in isolation onento zakhe yedwa. Ngoba sikwi collective reality. We are in this together, ne? Okusho ukuthi njengoba ngikhuluma le language le, angikwazi ukuba ne language mina ekuthiwa eyami ngedwa. Yabo? Eyami ngedwa nje izokwaziwa yimina ukuthi ngisho ukuthini. Ngizoyikhuluma nobani lo language ngoba kumele ngikhulume nabantu, kumele bayazi nabo. So uyabona ke ilanguage ke spiritual. Yabo? Njengoba ukuthini nje nansi imali. Angikwazi mina ukuba nemali yami ngedwa. Yabo? Ngithi lokho kwami ngedwa. Sikwi collective what? Reality. Izinto eziningi zenzeka kuthina sonke, sizenza ngoba sizibonile, siyavumelana ngazo ukuthi lezi zinto siyazenza. Yabo? Nakhona lapho futhi kune choice ukuthi uyafuna wena ukuparticipate noma ufuna ukuparticipate. Kune choice nakhona lapho. Akukho compulsory. Yabo? So yibona ke kuthiwa umuntu ngabantu kanjalo. Ungakwazi ukuziqalela owakho umhlaba nabakho abantu. Bazo understanda lento le understand wena. Ngoba muzoba nezinto zakho ozi understanda wedwa, kuzoba inkinga. Ikona ke kuthiwa umuntu ngabantu. Ngithi yabo? Njengokuthi nje lo mzimba njengoba ubona nje. Ngaba naive ukuthi lesandla sijethi sona singcono, sifune ukusuka la. Lesi singala ayikho organ la ekumele ukuthi eject ingcono ngoba wonke ehlangene akha lento ekuthiwa umzimba wami. Yabo? So ayikho organ emele ukuthi izenzele ukwayo into yayo yodwa nenye izenze wonke lama organs lawo. Kodwa futhi akufuneki ukuthi isandla lesi bese sicontrola ikhanda ukuthi ikhanda lifuna ukushintsha isandla ukuthi asifane nekhanda ngoba ikhanda liyazithanda ngoba lona liyimbulunga libona ukuthi kuhle kuba imbulunga bese lifuna ukushintsha isandla ukuthi nesandla sibe imbulunga, likhiqiza ama cells azolenza ukuthi asokwenza ukuthi isandla sibe imbulunga. Yobe lapha ikhanda seliya control isandla, kanti isandla si right sinje. Yabo? Si right sinje. Lonto isho ukuthini ke, as much as sibi collective reality sonke sidingana, kodwa akufuneki ukuthi kube khona umuntu ozongicontrola noma kuzobe khona umuntu ozonginfluence noma ngilunge ngi-individually ngingedwa ngibe unique. Uma si unique ke si blender together sibe iharmony sonke. Uyabona nje ingoma mfethu, ingoma ngemsindo eminingi ngabe ehlukile. Khona ikick, khona isnare, khona ihead, khona imelody, khona mase kuthiwa ikick ithi nonke, ikeyboard ayithi gqu, ihead ithi gqu, isiginci sithi gqu, yonke into ayithi gqu. Uyabona ukuthi lapho njengamanje sithola zonke ama instrument athi gqu njengekick. Lapho ke sinani ke lapho sinento ewumbhedo kakhulu lapho. Kanti zonke izinto uma ihlukile ziblender together zakhe lento ekuthiwa yini ingoma, it's a song. Zihlukene, elinye okunye kusho okunye kodwa kuba iharmony. Sengikhohle ukuthi bathini a symphony, that is a symphony. Yabo? Kublender together. So umuntu ngabantu kanjalo ke mfethu. Yabo? Asibeni unique, siphile impilo zethu singa influencewa, kodwa futhi si contributor kulobuhle lobu ekuthiwa yini i-collective reality. Umuntu ngabantu kanjalo ukuthi uyabadinga ini abantu, kodwa abanganjani abangakucontrol.